UPapa uFrancis uchithe uLwesine oluyingcwele kwelinye lamajele agcwele ngokweqile e-Italy. uLwesine oluyingcwele ngusuku olubalulekile kuleli bandla njengoba lisuke likhumbula okwenzeka ngaphambi kokuba uJesu Kristu akhashelwe. Ngalolu suku uPapa uyake ageze izinyawo zeziboshwa, kodwa kulokhu akakwazanga ukugcina lolo siko. Emva kokuvakasha kwakhe ejele, uPapa uFrancis oneminyaka engu-88 ubudala akabange esaba ingxenye yenkonzo yangoLwesine. Lokhu-ke kungenxa yokuthi uselulama kulandela ukudedelwa kwakhe esibhedlela ngenyanga edlule, ekade elashelwa isifo pneumonia ebemhlasele kuwona womabili amaphaphu. We were hoping to maybe have the experience with Pope Francis and whatnot, but you know, his health's priority, and it's still been an amazing experience. It still feels very spiritual. Kusenjalo, amakatholika asePhilippines agubhe lolu suku lwanamhlanje ngokukhombisa okwenzeka ngesikhathi uJesu Kristu ehlushwa waze wanqanyulezwa. Bathi lokhu ngenye yezindlela zabo zokukhuleka. Sengibethelwe iminyaka engu-36 ilandelana, kanti-ke kulokhu ngikhulekela ukuthi izwe lethu libe nokhetho olunokuthula nezinhlekelele zemvelo zinciphe. EJerusalema, amaKristu abambe umzungezo wokukhumbula amazwi ayisikhombisa ashiwo uJesu ngesikhathi ebheke onqamlezweni. Imigubho yaleli sonto eliyingcwele yaqala ngeledlule ngosuku lwangesonto ngomkhosi wamasundu, kanti lizophothulwa ngesonto uma sekukhunjulwa ukuvuka kukaJesu Kristu.